Uwaphike wonke amacala awu-22 abekwe wona umshayeli weloli eladala isiphihlo sengozi okwabhubha kuyo abafundi nothisha emgwaqeni owuthelawayeka eGodlongwane oPhongolo ngomhla ka-16 kuMandulo ngoSepthemba 2022. Liqalile ukuqulwa enkantolo yemantshi oPhongolo icala elibhekene noMnumzane Sibusiso neminyaka ewu-30. Umsolwa wayeqashwe yiBawu Project uMnumzane Phiri Masinga waseMpumalanga eshayela iloli elashayisa iveni elalithwele izingane eziwu-18 ezifunda ezikoleni ezahlukene nabadala ababili. Liqalile ukuqulwa ngoMsombuluko kanti isinqumo sizokhishwa maphakathi nenyanga uNhlaba uMeyi kophezulu. Elokushayela budedengu lihambisana nokwephulwa